ayi le ndaba iyawuhlupha umoya wami hayi yabo mina ngibona ngazuthi u12 years mfethu esikoleni ufunda ayingathi mude mfethu sengibona ngenye indlela mina manje hayi angathi mude mfethu u12 years umude nje sekubuya sengazuthi futhi unokuba iwaste nyana mfethu yabo in relation to the economic systems and conditions esiphila ngaphansi kwawo bafethu hayi ngeke lana kubuka sengazuthi udinga some basics ngisinyana literacy nyana mathematical literacy nyana here and there and then you just evacuate to skills institution skill nje yabo specific nje mfethu osodila ufuna ukwenza programming shona lapha hamba ukwenza programming ufunani wena ufuna act hamba act naso isikole soku-act ufuna mfethu zofunda i-accounting ngizofunda i-LO ngizofunda i-economy mfethu kanti ngifundelani ekugcineni hayi not to mention ukuthi ngizohlala ekhaya emveni kokuba sengifunde kangaka noma ngabe kuthiwa usu-ede ngisho nangalo 4 years ke we-degree manje nothi kanti bengifundani sonke lesi sikhathi bese bakhona umuntu ongazange ayenze yonke lonto leyo vela azokubela nama-million kanti bengifundani hayi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho singenzana noma yini noma inini noma kanjani noma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona possibilities are infinite in the universe your own consciousness is your own limitation kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli uyabona yabona nje mfethu ne-university nje ugcina mfethu yabo ngazuthi mfethu nayo nje overrated nje yabo kulesikhathi samanje mfethu ungafunda izinto eziningi kakhulu la online ezinye futhi ezishiya le kude university yabo muzazi kodwa ukuthi wena umqondo wakho musabalele yabo ngoba manje it's like we are drifters and we are drifting with the devil cause satshela ukuthi yabo kumele sifunde primary high school university get a job iyona ke indlela leyo hayi la siconditionekile nje bafethu ngeke nengane zethu iyona into esiyitshela yona le ayi kusekude phambili andike zona ke sibuka sengathi azingeni ngempela into yalelo kungana le system le ayikho practical lento kaya bonje ade ngilalela ulo oba umogol bani umogol Housel kenjalo lo we the psychology of money lo ncwadi leyo kuthi wathi sezokwenza yini intern ephathene nefinance kwathi hayi lokho ufunde e-university ke kubekela phana ke sokufundisa umsebenzi la kushiye lo waxala ukuthi kanti sengifunde kangaka ngakhokha kanti bengikhokhela lapha e-university ekuthiwa kushiye lapha cause kwayena umuntu okufundisa lento le yabona into ukuthi kwayena umuntu okufundisa lento ayifundisayo uyayicula nje kodwa akakaze abe kwi-field yalento akazange azayenze naye uyakutheorizela vele yabo ayikho practical lento le yabo mina nje ngizokutshela iqiniso nje mina ngafunda nje e-university ngaze ngaqeda kodwa nje ngangiyothatha iphepha nje lapha ayikho nje mina into engayifunda lapha ayikho ngempela nje ngangiyothathela iphepha mina lapha ayikho nje into engayifunda in relation to isimo somnotho esikusona hayi into engaze ngisho mfethu yabo ngisho kuthiwa ngiyanga e-university mina ngangofundisa nje kahle ngasho kuthiwa angiyanga nje e-university ngangofundisa nje kahle yabo kwabo ukuthi nje lapha na ngiyogena that social exposure and working under pressure sometimes for no reason and all of those things kodwa nje mina kunalokho ngaze ngafunda mhlawumbe ngasho ukuthi ngafunda e-high school kwafundeka e-high school noma yithi kulamabanga nje lawa ngemuva kwe-university ngoba i-technical knowledge ephathelene ne-field engiyithandayo e-accounting izinto mina lezi engayifunda esikoleni lezi izinto engayifunda esikoleni lezi ukuthi how to analyze ama-financial statements yabo ama-assets lawo into enjena income statement enziwa nje i-balance sheet enziwa kanjena yabo lento ya-finance lezo zinto lezo yabona not to mention ukuthi ke yabo mase kuthiwa ke ngivula isikole
noma nje kuthiwa nje sisebenza ngempela nge-education system ephucuzekile eshintshile. Then bengakuthi umuntu ofuna ukwenza accounting hamba ingane yashaya 2 years maximum kahle 2 years, even mhlawumbe no 2 years mningi. Okay ke for that matter ke uyashaya lo mnyaka la ayishaya ungazi beminyaka yo12 shaya lo mnyaka le ayishayayo efunda isingisi efunda ukuyi-expressa bese okay usiyongena phi ke manje usiyongena ka business funa into ephasana nama business uyongena business management ufunda ngama business ngizofaka economics la ngizofaka business study la into engeke ngize ngidinge nje yabo into engeke ngidinge nje angispecialize la kusho ngiyathestisa ukuthi ngifuna mfethu kufuneka amakhono kule economic system lesikuyona ifuneka ikhono la. Yes, uyabo abantu abanamakhono abasebenzisa amakhono ibona abantu mfethu abadluchisi labo badluchisi labo bantu banamakhono uyayikhandela lapha uSimindlozi ukhanda imoto ikona nje ushawa yini ushawa ukuthi akanayo i-financial background vele i-financial management personal finance akanayo yabo akayiboni into ayenza kodwa kahle nje ziyachusha ziyangena imoto uyakhanda wenza yonke into lapho usengabona ukuthi ubani umuntu okwazi ukwenza i-finance usuthatha nangumuntu owazi ukwenza i-finance angimanagele imali zami finish. Ubani esengifuna umuzi manje nangu umuntu ufundela ukwakha indlu lo uyayazi lento la yenzayo yabo une-skill so hayi yonke lento akayidingi yonke nazizwa ingane ihlupha nje esikoleni wofuqa ingane uyifuqa ngendaba zo-geography ingane ayinandaba nendaba zo-geography ifuna ukushisela yona ifuna ukushisela yabo ifuna ube umpethe ifuna ukudweba ifuna ukudesign iy'moto ifuna ukudesign iy'ngubo njoba ilayo uyayiphusha wena uyifuqa idatha miphuma lapho futhi lento le iyishiya phansi lento le iyahamba yokwenza enye into. Abanye ngalabo bafundele ezinye fethu angazi mhlambe izifundo lezi ezitechnically ke neuroscience eziscientific law mhlambe no medicine ke ukuba iparamedic and all of those things sesingabona ukuthi how do we play around with lezi lokungane ezibucayi lezo mfundo lezi ezibucayi yabo manje other than this mfethu ayingeke yabo nje indlela nje ukucatshwa ngayo manje nalendlela le kwenzeka ngayo nje ayi independent thinking ayikho nje hlobo ayikho nje independent thinking uyeka umsebenzi uyekelana uyeka umsebenzi independent thinking ayikho uyeka isikole yazi ukuthi mfethu more than 70% wabantu aba filthy rich emhlabeni basiyeka isikole hamba ubacheka lapho Warren Buffett ubacheka uBill Gates ubokele ugengele ukuthi yenza kanjani iyashaya iskill hayi ngibona ukuthi simosheleke isikhathi mina la simosheleke isikhathi ngempela nje hayi mayingashintshwa le education system not to mention ukuthi alright ayikuniki vele inikeza ama-education ni professional education academic education right lungile ayike vele spiritual education ayikuniki personal finance ayikuniki personal development ayikuniki vele lezo zinto which okuyizona futhi ezibalulekile yini bekunikele ama-education lawo ukuthi khona uzoba isigqila yabo ungayithatha i-knowledge oyithola laphaya kodwa it's either uzoba isigqila ngayo noma uzoyisebenzisa to your own advantage wena ube yi-freelancer yabo nje umuntu futhi osacabanga ukuqashwa la ikhanda lakhe lo usacabanga kunesikhathi samanje yazi khona umuntu ose-replace u-AI wakhokha imali engaka namalono NSFAS use-replace i-AI nje manje yena yes semele kuwuseke manje la ubhadleke la ukuthi zokwenza njani-ke manje ukuze ngiphile still izinto zisekhona impilo iyaqhubeka uyena nje kumele ukuthi manje abe ne-independent thinking ukuthi ngizifaka kanjani mina kule system le ukuthi ngikwazi nami ukumuva ngiye phambili yabo as much as umuntu esavuka esalokho kumlungu vele awusosile ukucabanga kwakhe i-safety yakhe yikho nje noma umuntu i-boss esemtshela nonsense naye avele nje alokho nje avele ne-boss esemtshela nonsense avele ayehlele ngezansi yabo ayi mina nje ngeke indlela engicabanga ngayo yayingeke ilunge nje ngempela indaba ukuthi ngilongisebenza nje yayingeke izilunge hayi